Ngibuka i-interview kababa uGeneral Mkhwanazi ophethe amaphoyisa e-KZN. Ngiyachazela, yazi ayikho into emnandi yokubona umuntu omnyama o-excelayo nje kwiposition yakhe, osazi isitori sakhe. Yabona ubaba uMkhwanazi, akekho umuntu ohlala e-KZN njengamanje ongamthandi. Indlela nje adila ngayo nobugebengu, nangendlela akhuluma ngayo nje iposition yamaphoyisa entweni yokudina. Uyamuzwa ukuthi kukhuluma umuntu oyazi kahle lento akayifuniseli. So siyabonga baba Mkhwanazi, ngiyafisa njengoba sinonyaka ngokusho kwakho sisa nawe, ngifisa ivuselele i-contract because ngicamathi mhlambe siyaqala, okay, noma singaqali but one of the best wabaphathi bamaphoyisa esesike saba nayo eKZN, mhlambe futhi nase South Africa nje. Yeah, ikona umsakazo ebuza ithi ayikho into engenzeka ukuthi u-appoint ube national commissioner. Kulungile kasidlule lapho baba Mkhwanazi. Entweni ozithintile khona umbuzo obuzo umsakazo ukuthi uyaqonda yini noma yini edala ukuthi sibe nobugebengu obungaka eKZN. Enguthandile impendulo yakho lapha ya. Ngoba uyazi ezinye izinto siyazikhulunywa yithina sizitshela nje ngoba phela thina sithanda ukukhuluma. Ubuza ukuthi hayibo bake bayicabange lento baba Mkhwanazi. But kumnandi ukuzwa ukuthi kanti ngempela futhi cishe niyazi ngaphezulu kwethu because kwimpendulo yakho ukuthindele ukuthi intsha eningi ayazi kumele yenzeni. Intsha eningi ayinawo amathuba. Ayazi ukuthi mayiqeda isikole izokwenzani. Sizalwa abazali abanganamathuba nathi futhi sikhulele esimene esinjalo. And nama conditions sihlale endaweni ezenza ukuthi ezenza kube lula nje ukuthi kukhulele izigebengu khona. Yabo? So ingichazele lo nto ukuthi kanti niyayazi. Kuningi ke okhulume ngako but ngifuna nje ukuthinta lokho kakhulukazi ukuthi azikho izigebengu ezijabulayo mazi yobamba imali because wonke umuntu usebona ukuthi amaphoyisa ayazidubula izigebengu. So uma kuthiwa manje ngikwi-plan yokuthi ngiyobamba imoto yemali, chances are ukuthi ngizosala enkundleni. Yabo? Noma ngingathiwa sesiwinile sayithatha but amaphoyisa azifuna sithole asibambe sifa. Akekho umuntu ohalela lo mpilo. But ke ngiyazi ukuthi ubaba uMkhwanazi enkulumeni yakhe uyaqonda ukuthi isizwe asikweledo. Angikhulumi mina ngobugebengu loba rape nani izigebengu nje lezo kumele singazitolerate, but lezi eziqhutshwa ukulamba nendlala bese zenza izinto zokuzama ukuthi zifuna ukudla. Angisho ukuthi asizixolele but ngithi siya understand zakhiwa yini. Even nobaba uMkhwanazi uyakunderstand ukushilo kwi-interview. Now inkinga yethu ke baba uMkhwanazi sinenkinga yokuthi kade ebekhona lama condition and akuwona ama condition nje ngathi esinebhadi lokuthi umhlaba nje akhiwa futhi amaintain abantu abakhona emhlabeni ukuthi kufanele kube nengane ezikhula kanje ezizokhula zibe nje. For example nawe uyikhulumile into ukuthi ama police stations amaningi asendaweni zabelungu nokuthi abesendaweni zabantu. So it speaks to i-design system esenza ukuthi thina sihlezi siya ama victims einkinga ezisakhela ubugebengu. So singabe ingxenye noma siparticipate ebugebengwini but iqiniso likhelwa abantu abasiphethe noma abaphethe abantu esizitshela basiphethe. Now ithi ke into sesizame kakhulu baba uMkhwanazi thina njengentsha yamanje ukuthi siziraise lezi zinto. Yabo mhlambe mina ngcono because impilo ikwazile ukuthi ngiafford lawo mathuba akwazi ukungitholela i-basic need nanokuthi ngikwazi kuba ne-income nokwazi ukulala ngidlile. But lokho akufanele kungenze ngingaboni ukuthi kusanabantu abangaphezulu kwa-60% abakhulayo abalala bengadlile namanje. Akuyona lo nto ukuthi siya exaggerate. Ikhona because sikhulele emalokishini, sikhulele emkhukwini, siyabona. Yabo? Mina ngiyile esikoleni ngayithola lo diploma mhlambe, ngafunda lo degree, ngavela ka-education, ngalithola lo tender but abantu abaningi esikhula nabo ababanga nalelo thuba. So asikwazi ukuthi sishangatha sikwazi lokho. Now sike empini yokuzama ukulungisa into ezinjalo. Thina as abantu aba-consent nama-activists nabantu abafunayo ukubona abantu bephumelele, but uhulumeni wethu ngokusetshenziswa abantu abawulawulayo awusivumeli ukuthi sikwazi ukuthola nathi lo nto. Ilento esenza ukuthi sihlezi izigebengu noma sibone ukuthi kuyasibulala because isisu asikweledo. Now nansi ke into uvutho ndaba la lo khona. For more than 30 years
sizama ukwenza indlela ezisemthethweni ukuthi kukhululeke abantu. I-system seyiziprovile ukuthi ayisiniki lokho ngeke isinike. Because ithenga abanye bethu esizitsheni ba ama leaders sibabone sebekhuluma into engekho in the best interest yokukhululeka kwethu ezabantu. So sesinesikhathi esithi sizama indlela ezisemthethweni. Sekuphoqa ukuthi kulesigaba singene kulento abathi revolution. But ibucayi because baba uMkhwanazi namaphoyisa wonke angabe kungcono kube amaphoyisa abelungu. Yabo? Ngoba ngabe siyazi ukuthi sidila nabantu abayizitha zethu, but isystem isebenzisa nini obhuti bethu ukuthi nibavikele njalo masizama ukufuna ukukhulula abantu ngendlela esekuyiyona because lezi ezisemthethweni sezisihlulile akwenzeki. Isystem nawe baba uMkhwanazi ukukhulumile ngendlela imithetho yenziwe ngayo engasilekeleli ngayo. So akukona ukuthi anazi niyayazi but ke nisemsebenzini and nani nisebenzela ingane zenu siyakuzwa lokho. Ithi into njoba kudingakala irevolution ukuthi kukwazi ukukhululeka abantu ba South Africa. Sizokwenza kanjani nani? Iyiphi indlela esiwenza ngayo? Uma sithi revolution sisho ukuthi sesiz-exhaustile indlela ezisemthethweni zokuzama ukubabonisa labantu abasicindezela ukuthi asesikhathele. But zonke zikhomba ukungasebenzi. Manje sizocabanga indlela ezingekho emthethweni and lezo zisiqhatha nani. Uyabona ke sizohlukanisa kanjani ubugebengu bama capitalist reasons ukuthi ngifuna minimal nalobo okuzobe kubugebengu kufuna ukukhulula abantu. And lokho ikhona indlela yokubalekela ukuthi kungasiqhathi namaphoyisa because at no point la esifisa khona ukuthi sixabane nani njengano baba bethu njenganobhuti bethu nosisi bethu nabasebenzi abavikela umbuso esibathandayo. But nani niyakubona umbuso is not in the best interest of uthina as abantu abase South Africa and sinelungelo lokuphila nathi. Sinelungelo lokuphila but ilungelo lethu libanjwe abanye abantu abaxhakathise uhulumeni wethu ukuthi uhulumeni wethu usebenzise nina ukubavikela ukuthi singakwazi ukufinyelela kubona. Ikhona iphi solution la? So kwenza kanjani thi abantu baphile endaweni ekhululekile ukwazi nabo ukuaccess ama opportunities acontrol ilabaya ukuaccess ibasic need econtrol ilabaya mase uma beyicontrol abasebenzise amaphoyisa obhuti bethu ukuthi babavikele njalo uma sithi sizama ukulwa nabo because sike sigabeni sokuthi sifisa ukulwa njengamanje but siyasaba nini. Ithi lento uma ufuna ukuqeda ubugebengu eSouth Africa awudingi ukuthi amaphoyisa wathengele izibhamu eziningi. Awudingi ukuqasha amaphoyisa amaningi. Awudingi ukuletha ama-position. Udinga ukuthi uvulela abantu amathuba emsebenzi. Yonke ingane ekhulayo ivuka ekseni yazi kufanele yenzeni. Imost yethu ayazi mayivuka ekseni kufanele yenzeni. Imost yethu ayazi mayivuka ekseni kufanele yenzeni. And sebe wampintsha ama-condition ngayendlela ukuthi nalo emsebenzini ugcine engazazi ukuthi usebenzelani because usebenzela kuphela ukuthi ukwazi ukudla uphinde ubuyele khona uyocindezelwa ngakusasa. Sinale inkinga ke njengamanje singazi soyixazulula kanjani. Esohamba igcina sekuphoqethe isiqhathe nani noma isiqhathe nabavikeli bombuso esibathandayo because siyawubona umsebenzi wabo. But manje inkinga it's either bakwenza bebona noma bakwenza bangaboni but le system esicindezelayo isebenzisa labo bantu ukuthi bayivikele kuthina esidiniwe nesifana nokuthi sifile. So kuzofika isigaba la ekuzophoqa khona ukuthi sizinikele ukuthi sibulawe ngoba obhuti bethu bazama imihla namalanga. Uyezwa lonto? Bazama imihla siyazi thina ukuthi abathandi. Sazi kahle ukuthi abathandi because bayazi bazobanjwa babulawe but ukuthi zilambele ingane zabo kwenza ukuthi baphinde bavuke boyifuna lo mali noma kanjani. And thina singakaze senze lutho esingaxabani nomthetho esingaxabani namaphoyisa siyafila lama condition kubhlungu umlilo ushisa thina. Asikwazi ukuaccess ama opportunity asazi sovuka senzene ekseni and uma sithi njalo manje sishisa itime gaqweni kuzofika amaphoyisa azosishaya.